mshana nesitifikethi mshana sokushayela umkhulu ngiyakwatsha malume manje ngicabanga imali eligolide ngiyakwatsha driver wemkhulu sanibonani bafethu sanibonani ngilikhanza ngikhuluma ngivule kahle bafethu shaya kangaka thina hayi moto tasenesifaka moto tasimanje sokubhala igolide nathi awuthole unokuqoqela nasendaba mina kwentengani mzala wami ngesikhathi se-covid ngashayeka ngaswela ngisho ishow yokuthengiswa indododwa ngesikhathi se-covid lokhu umuntu akashayeka mzala wami awuthole unokuqoqela nasendaba mina athi kuba wesi la umemzala wafika bolofa bangithatha batha sambe siyendabe unegolide unegolide yamzala unabafana beligolide awuthole unokuqoqela nasendaba mina bakwentani kanti mzala awunabe ngathatheka phela awungashona khona ngoba ngihlale ngibona baphuza mihla yonke babona baphuza mihla yonke hey yena mfethu abanga kodwa uyakwazi lokunobonyane ngikhuluma uphando kodwa angikwazi ukuthi kwangaba nesibongo sakho kunjani ngane mzala lokho konye kwangishaya iblonde brown unemehlo ngathi ntulo nje wase ngiyakubona ngoba lokhu uzanyana igama leshwaba uyakubona awuyini mzala wami mzala ngiyakubona mzala lokubeka hamba nako kunekhanda elikhulu nje kunephandla nje la ngathi phandle ngane hayi ngiyakubaba mzala ukufishane uma kuhamba kuthi nda nemkhaba wemgombothi ngiyakubona mzala nohamba kuthi nda mzala wami ngiyakutshela mzala hayi wena ungababona behlala bebuza abanamali laba hey mzala hayi wena mzala usho ukuthi baphuza mzala bahlala baphuza laba mzala ungababona behlala bakudela badandana abanamali laba abanamali bo hayi akutshela mzala hayi wena mzala nefa nokunyesa kusho ukuthi laphubi abelithenge phembe mzala ngeblond yako phela mzala angikhuluma ngala empahla awufortune ngokaba kusita uyithenga imali engekho hayi mzala